Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu nganje ngephuzu majiji qomande. Umfana onempandla semncane ke lo. Odanga bathi diabetes imdala kanti uyingane esihlaza cwe. Yabo. So uyadide waphoxeka kahle omunye usisi ezitshela ukuthi untanga. Kanti uyingane esihlaza cwe sebona i-potential boyfriend. Wathi methola iminyaka kanti ingane esihlaza cwe. Yabo. Kanti isakhiwo mfethu uyabona inkinga esibhekana nazo empilweni ziyabshape ubuso ugcine usubuya ngathi umdala kanti umncane inkinga yabo nje moza senyuvesi uzazobona uthina nje ukuhlale lapha mhlambe for 3 months uthola ukuthi awuhle kahle for 3 months mawusubuyela ngakini uthola ukuthi ke ayiziyahlekisa ke insizwa zangakini yabo. So kade ungahleki lapha for 3 months mawusufika ngakini bahlekisa abangani bakho yabo. So mangabe bekuhlekisa uthi uyaqhazela ukuveza umlomo angithi manje awusajwayela ukuhleka kakhulu uze kubuhlungula yabo kuba buhlungula inyama lezela indaba awusajwayele ukuhleka. So kuba njalo ke mangabe umuntu ubhekana nenkinga empilweni ugcina nasebusweni sibuye ngathi umdala. So ezinye inkinga nathi sibhekana nazo lezi kube ngathi umuntu umdala kanti ingane ehlaza cwe yabo. So namhlanje ngizele izinoko mhlawumbe isinoko buka le video. So uma uyisinoko kuba nzima ukuthi uthole intombi yabo ngoba isinoko. So yini isinoko? Umuntu oyisinoko yini umuntu oyisinoko? So umuntu oyisinoko umuntu ozithulelayo, umuntu ophansi, umuntu ekugitshelwa kuyena ekhanda bachanasa kuyena ngisho sekumele asukuma azikhulumele uyabuka nje indaba uyisinoko. So ke mangabe uyisinoko kuba nzima ukuthi uthole intombi yabo. So uthola ukuthi ngisho mhlambe eclassini kukhona kuya discuss into ethize and wena une idea enhle mayelana nalento ekhunya ngayo noma mhlambe igroup ethize la ukhona ngenxa ukuthi uyisinoko uthola ukuthi usaba ngisho ukuphamisa isandi isinoko ke leso kuba nzima ke mangabe uyisinoko. So mangabe uyisinoko mfethu ngibili isinoko nami ngeke ngiqamba manje ngibili isinoko yabo ekhaya imina ophansi engizalwa nabo baphaphe ngendlela eyisimanga yabo. So imina ophansi so ngisamncane bengiyisinoko kakhulu lelo gama ngilifuna ngendlela eyisimanga ngoba ngiyalazi mawubizwa ngesinoko nje akubi mnani. So uthola ukuthi siyaphakelwa ndawonye sekuyadliwa siyadla baphanga abantu ngigcine sengibabuka ngithi labantu abaphanga kangaka yini badle bagcine sebengizwela kuthiwa simshiyeleke indaba ukuba isinoko uma uyisinoko banjalo noma sinikezwe ama snowballs wonke umuntu une snowballs sakhe siyadla snowballs umuze sethi omunye angithi wena udla kakhulu ngeke usiqede le snowballs ngenxa ukuthi isinoko uvume yabo. Ekambeni esikhathi ngagcina sengibona ukuthi ngijwayela kabi yabo. So kuye kube njalo ke empilweni kube nezinto eziphaphamisayo mangabe uyisinoko. So nami ngizophaphamisa isinoko ngoba phela mangabe isinoko akusho ukuthi intombi imele ungayitholi yabo. Alright. So ilula into engifuna uyenze ke namhlanje. Into engifuna uyenze mhlambe uyazama mhlambe awusona isinoko uyazama but uthotha uyagadla induku ziyaphuka. So ngifuna ushintshe indlela owenza ngayo. Khohlwa ukuthi yabo mangabe yangumuntu entobazaneni ake ngithi nje angitshele kanje khohlwa ukuthi ufuna intombi khohlwa ilokho angithi uyazama uyithola awukhohlwe kancane into yodwa engifuna ungenzele yona but awukhohlwa ukuthi ufuna intombi. Yes. So mangabe uyisinoko angithi awujwayele ukukhuluma futhi ngakolinye side kulula kakhulu ke yabona impilo ibanzima mangabe umuntu ongajwayele ukukhuluma ngoba ulimi liyafaseka yabo. So into engifuna uyenze khohlwa ukuthi ufuna intombi angithi ngiyasho ukuthi mangabe isinoko akusho ukuthi intombi kumele ungayitholi. Alright. So kufanele uqonye nawo ngoba yabona kuyasikhohlisana yabona mangabe usemathandweni kuba mnandi izinto ziyenzeka ngisho uthothi sesikoleni noma semsebenzini ubona nje kuba mnandi yonke into indaba usemathandweni and futhi kuyakwazeka ukuthi izinto mazibhedwa uhlinela abantu nje abangahlangene yabo. So ke ngize ngalokho ke namhlanje mangabe uyisinoko kufanele uqonye. Okay. So into ozoyenza ilula mfowethu yabo. Khohlwa ukuthi ufuna intombi wena ngifuna ube free. So umqeqeshi uchaza uthini ukuthi ufuna ngibe free. Ngifuna ube umuntu ofree, umuntu ofree umuntu okhulumayo ozikhulumelayo
nangu umuntu nakho usetaxini nangu umkhulu uhlele eduze kwakho la umazi lo mkhulu uyazi ukuthi lo mkhulu ohlele eduze kwakho ngeminyaka umdala kunawe nange-experience imdala kunawe ziningi izinto ongazifunda kuyena angakutshela izinto eziningi ongazazi obungazilindela obungakazi uyicabanga uhleli la eduze kwakho but mangabe uyisinoko uyathula ukhulumisa umuntu yabo so ngifuna uqale manje ukhulumisa abantu abaseduze kwakho and ibalekile kodwa phela ukuthi umuntu mambona uthi akafuna ukukhulumisa yabo ungazixaki yabo so umuntu mangabe ehlele eduze kwakho kungaba omkhulu kungaba ubaba thizeni ongamazi kungaba uhleli phambili etaxini mina ngihlale phambili etaxini ngikhulume no driver sikhulume kube mnandi ingxoxo uthola ukuthi sengizokwehla but ngendlela ingxoxo ebimnandi ngayo indaba free mangabe umuntu free uyawungababandlulula abantu ukhulume nanombani kubalula ukuthola intombi mangabe umuntu ofree okhulumayo ojwayele ukukhuluma ngoba ngihlezi ngitshela ngalento yamagama ukuthi kumele ukrema amagama athize yamapha amagama bahlezi abantu bengibuza la yamapha amagama kumele ngiwasho yini robot indleli intombazana mhlambe kumele ushaye password noma usha amagama athize ezomncoma hayi wawasho kwahleke lamagama ngiyeqoma chabo akusilona irobot intombazana ukuthi uzofika namagama athize ekuthiwa lamagama wokushela njengoba ngihlezi ngitshela izimo sezashintsha asenziso kwakudala yabo so nawe ukwazi ukuthi ufike namagama athize uzofika uwashe intombazaneni uzoba nenkinga mangabunjalo uzothi uyafika waqala amagama intombazana ithatha ibhekiseni usuphoxekile usuyadideka yabo that's why ngithi kuwena khuluma nabantu uqaqule ulimi uliqaqa kanjalo ngokuthi ukhulume nabantu naye intombazana ihlele eduze kwakho ayichazi nakancane khuluma nayo zifundise ngayo ukukhuluma yabo nangu kungaba ugogo umama ungaba ubani ohlele eduze unayo insizwe uhlele eduze kwakho untanga wakho uhlele eduze kwakho awumbingelele ubese umshange story kube ngathi umjito omaziyo uqeda nje umbingelele vele umxoxela indaba yakho kube ngathi umjito omaziyo uzobona emva kwalokho na uzoxoxa mhlamba azamangala ukuthi awulethe ezokhuleka kangaka yini yabo so uyazijwayeza ngelinye ilanga mase kufika intombazane ekuchaza uzobona ukuthi kulula kanjani ukuthi uyiwinele intombazane kokuthi ukhulume like ukhulume nomuntu like umuntu umnormal not ukuthi ukreme mfowethu njengoba ngisho ukuthi ufike namkhohla nje ilento yamagama ukuthi ufike namagama athi izintombazane so khuluma nayo intombazane like nje umuntu ofree njenganje engathi umngane wakho uzobona egcineni kosuku uthatha inamba kanjalo uyaqhubeka ngani ngokuthi ubukhuluma naye mhlambe ngento ungambuza na ukuthi njobe esetex mhlambe uyapi ziningi izinto futhi engakhuluma ngazo yabo ziningi ngendlela eyisimanga ziningi izinto ongaqala ngazo ingxoxo enqondo ukusho lokho njengesinoko namhlanje kufanele nawe uthole umuntu ozohlekisa naye yabo so zimbili inhlobo zabantu abasingile engifuna uzazi oqala khona umuntu osingile by choice uthola ukuthi umuntu osingile umjida nje mhlambe intombi ziyamuwela ngapha nangaba but nje uthi nje ufocus entweni ayenza mhlambe icareer yakhe akafuna into ezimphazamisa yabo so lo muntu ihappiness uyakwazi ukuthi abe nayo ngoba kalindi ukuthi umuntu mhlambe azafonele mangabe bengamfonelanga noma bengamwhatsapanga sekubhlungu sekumuncu seyadini usuku lakho selulu yabo no lo muntu single by choice akhona amantombazane ngapha nangapha yamuwela but udecide ukuthi noma ifocus kwi-career yami yabo bese kwakhona omunye umuntu osingle uphoqwa isimo uyagadla ngapha nangapha induku ziyaphuka yabo so kuye kube nzima ukuthi ujabule mangabe umuntu kanjani ngoba ugcina uzinyeza phela kube ngathi mhlambe konke wrong mhlambe ikhala lakho mawuzibuka esibukweni ikhala lakho li right kodwa uzogcina ukuthi usizibuka esibukweni kube ngathi lingimele enye indlela nje isiphongo sakho gcina uzinyeza futhi usizibukela phansi indaba uyazama kulungi yabo so zimbili inhlobo zabantu abasingile khona single by choice no single ngenxa ukuthi nje uphoqwa isimo yazama akulungi so njengesinoko zama ukukhuluma nabantu khulumisa umuntu oseduze kwakho uzobona ukuthi unga improve kanjani futhi ube free ukuthola intombi kubalula kanjani yabo kodwa phela ngisho ukuthi mangabe ukhulumisa umuntu kohlezi izinto zikulungele kwesinye isikhathi uthi amkhulumisa umuntu uthola ukuthi nje akekho kwakuba lapho yabo njengami inini phambi kwayizolo kontombazane engikhulume nawo kamnandi kanjani sakhuluma sekusahleka kusanjalo kuze ngithi ngithathe inamba yayo yanqaba ingane yabantu
yabo ezinye inkinga lezo zazobhekana nazo ngoba ngisiyona imali angiyona imali akusho ukuthi wonke umuntu mangabe ehlekela uzokunikeza inamba yakhe abanye nje uzokuhlekela but mangabe uthi ufuna inamba ungayitholi kumele uzi-understand futhi nalezo zime kanjalo ube immune kwekuphoxekeni amantombazane ukuphoxeka nje umuntu yabo isoka mfethu liyaphoxeka isoka like lishaye lizame ivele iphoxe intombazane yabo so akusho ukuthi exameni kwakho izinto zokulungela khona uzothi yazama uthi ingane yabantu ayikho ngisho emudinji yokukhuluma ikuphoxe ukuthatha ikubeke lapha ezinye izinto ekumele uzazi lezo ngathi umuntu umekuhlekisa sokukhuluma naye sokuthi ufuna inamba akunisha bese usuyamhlinela thothi itaxi mhlawumbe usetaxini naye isazohamba ibanga elide awusakhulumi naso udiniwe usuthule no mangabe ngafuna inamba kulungile buyisela ifoni yakho niqhubeke nixoxe nanoma ingane abone ukuthi umjito right ongenankinga awuyona le genge abusive edinayo mangabe izinto zingaphumeleli no khona njengoba kutshela ukuthi amanye amantombazane khona amantombazane strict amantombazane anesimilo uthola ukuthi uyayikhulumisa ingane mhlawumbe inomjida wayo so intombazane strict iyahambe inikeza nombani inamba yayo unikezela izokunikezela inamba vele ngoba iyazi ukuthi inomjida wayo emthandayo so wena izokunikezela inamba so ukuthi yakuhlekisa kuchaza phela ukuthi sekumele yabo kube khona lani yakho so ezinye izinto lezi ekumele uzazi ube umjito free and ube immune ekuphoxekeni so njengesinoko le nto engifuna ungenzele yona uzobona ushintsho oluzofika namathuba mfethu ayavuleka empilweni mawumuntu ojwayele ukukhuluma uzikhulumele ngoba mangabe umuntu othulayo ulimi liyafaseka luthi ngqi ngelinye ilanga bayokutomula lapha thiwa ukhulume noma bekuhlake surprise kini thothi ibirthday yakho bengakutsheli ukuthi bazokwenzela ikheke uthi uyafika kini gcwele abantu so ibirthday yakho noma mhlambe into ethize abakwenzela yona sekumele ukukhulume phambi kwabo but ngenxa ukuthi awujwayele ukukhuluma uzothwala kanzima yabo so uzijwayeze ukukhuluma ungabi isinoko uzobona intombi uyithola kanjani njengoba kutshela ukuthi ukhulumisa nombazo eduze kwakho ube umjito free ukuthi uhleli nobani khuluma naye lo muntu uqala ingxoxo nje nomuntu ongamazi yabo not but uzokhulumisa abantu abazi uyabona nje lo muntu ongamazi mfethu umkhulumisa phela kodwa mawuthi uyabona ukuthi naye akazimisele yabo ukuthi ukhulume naye then you back off mfethu yabo kulula kanjalo yabo so njengesinoko ngibili isinoko nami njengoba kutshela ngeke kufihlele lokho but ngangisamncane so uma isinoko abantu bachanasa kuwena bangena baphuma uyasithulela ngisho kumele usukume uzikhulumele but ngenxa ukuthi isinoko uyathula yabo nje ugcina usubukeka njengesilimo yabo so ayikho intombazane ke vele uyithole emoyeni ngoba kumele ukhulume ufunda ukukhuluma uma umuntu khohle amagama amnandi akekho amagama amnandi okushela ayikho into enjalo yabo imyth le yokuthi nginamagama amnandi okushela ayikho into enjalo ukukhuluma nomuntu like ukhuluma nomuntu njengoba usukhuluma nomngane wakho umuntu umuna kanjalo thatha inamba yakhe egcine usuku khulume naye nihlele usunothi nibonane kanjalo nibonde nazane kangcono kanjalo mfethu le nto kade ngangichaza so njengesinoko ngifuna ungenzela lokho I hope yangizwa nothi ukuthi uhlezi ubumbile wena ngathi umhlaba uyakunukela uqinile awukhulumisa umuntu nabantu bazokuhlinela abantu bazokuhlinela wanje uma umuntu ohlinayo la ngaphandle uthuli uyahlina bazokuhlinela nabantu uzobona kumuncu nje ungaze mhlawumbe ufise nokuzibulala indaba awuyena umuntu free so be free khuluma nabantu umuntu osethi wakhe afile free yawo ngihleli nomjidala uyazikhulumela umjito right uzobona nje izinto ziyenzeka yabo but be careful ungamkhulumisa umuntu ngisho ubona ukuthi akazimisela ukuthi akhulume nawe ezinye izinto ekumele uzazi lezo and amantombazane apho xa kumele ukwazi lokho not ukuthi umuntu mangabe ekhuluma nawe sozokunikeza inamba yakho kwesinye isikhathi uzokhuluma naye hleke kube mnandi mawuthi ufuna inamba akushintshela angakunikeza inamba so akusho ukuthi uzomhlinela qhubeka ukhulume naye kuba ngathi akwenzeka ngalutho abone ukuthi lo muntu engihleli naye eduze wakhe umjito right bandla but ngenxa ukuthi mhlambe inomjida wayo noma esinye isizathu yabo igcina ingakunikezanga nami but ibone nawe cha hayi insizwa lengihleli hayi ukuthi sidiniwe ngenxa ukuthi inamba ngiyinikezanga so siyemunye yabo so yiloko ekushiya nako njengesinoko uma ukuthi isinoko ufuna umuntu
umuntu umthola kanjalo ngokuthi ukhulume nabantu abantu abaseduze kwakho uqaqule ujwayele ukukhuluma izinto ziyenzeka mangabe umuntu okhulumayo yabo so I hope uyangizwa so sengivala ngiyambona lapho Mr Grintando uthini umqeqeshi bafo I'm here to say ngiyabuya ngo12 ngizoyibukela yonke le live na umuntu usalungisa okuncane alright bafo unduduzo Mkhize samqeqeshi showcase bafo uvusa impofu abafo qeqeshi showcase angulapha yawutrizi MC Mbanjwa abanjani bafo nangumthandeni Xulu insizwa lezo ke ezithe zathi bingelela umqeqeshi so I hope ukuthi mfethu izwile le message engishoyo be free njengomjita uzikhulumele izinto ziyenzeka uma umuntu ojwayele ukukhuluma eminyango iyavuleka abantu njoba kuthetha umjolo umnandi as much as uyinkinga ngendlela esimanga kuneyinkinga ngapha la but kumnandi ukujola yabo umnandi leyanto mfethu imnandi nje yabo yasikhohlisa imnandi but nje kumele wavula amehlo ungahambi udlala abantu la ngaphandle yabo vula amehlo otherwise uzosafarisha ibona ukuthi lo udlala ngami ngenisibini yabo ukwazi ukufunda ungabi nje ibhola elikhahlela nanomba abantu mazana azokukhombisa ukuthi akuba yabo okay sharp